nje ngizwile ke la esikoleni kuthiwa kunama streams awu7 awu8 awu8 asobale yini science maskadi agriculture agriculture, commerce, languages, services, technical, humanities, hospital. Yini? Defender. Yini? Defender. Services. Oh, awu8. Awu8 ne? Ngicela kula ma streams awu8 akhona. Awu7 futhi. Angizwa ngona na message. Bathe science, commerce, services, languages, agriculture, humanities, technicalities. Technical. It's in a state. Mascandis. Okay. Ngizwile kuthiwa sekuvuliwe ku-apply ngithi? Yes. Cela kula ma-streams kawu7. Othisha benginikeza ingane nga10 per stream. Ngizozixhasa azizokhokha lutho, ngizoyifanda ngoku-apply lezo. Ten per stream, ne? 10 per stream. Ngizonilekelela. Nezwa. Ngibona othisha bazobona ukuthi sokuvuliwa ngivele u-apply kwemanje. Bazongitshela othisha ngenze imfanelo zakhona. Angazi ke bazokhetha kanjani. Angazi. Bazokhethani? Ama-Brunation. No, ibona bazobona bakhetha kanjani lokho ebengithi ngifuna ukusho njengamanje nezo ngifisela ke inhlanhla engathi uNkulunkulu anganibusisa ephase nonke uthi nonke nje banila engathi uNkulunkulu anganibusisa beNkulunkulu othanda mina nobheke mina owinisa kuyona yonke into engathi ngangena kimi ninqobe yonke indawo nephase yonke into enifunayo akupase ichasa kakhulu kulokho uphasile imisebenzi mayizise nga5 ukhethe uthandayo kodwa uma sekwenzeka njalo usuthi njalo usungivalela ngaphandle njalo kodwa ngiyasho la ngiyabonga nibahleke niyezwa nikhoba kahle futhi niklini futhi ney'nsizwa ngibonile